Ilikiti thuthi kwentombi yeshewethu izobathi ubhuti abantu lo yellow phone ufana ngamasu samagamba eKS semichithe business closet it's another session futhi namhlanje sivashele ibhizinisi sizodla mayinyanya into ezimnandi kwaTibo fast food sila futhi eChatsworth eshuthi hey Chatsworth sohlala kuyona impela kule season yozi kophela season 1 sihleli la eChatsworth kumnandi Chatsworth khona udla khona amasaluni khona yonke into ake sihambe sobheka ukuthi lapha eTibo basiphathelene mhlawumbe sofika noma mhlawumbe sokubuya sisuthi bafowethu esibheke ukuthi basiphathelene namhlanje. Wena sanibona la ekhaya. Ninjani na? Khona kwani nalo ekhaya la. Sesikhona ka sokwamamala ngizangithi Tibo. uTibo igama lesitolo ngithi. Mfana wami. Oh, mfana wakho. Oh, family legacy. Kanje igama lomfana. Okay mama, sikuvashele ekhaya sobona ukuzwa ekhaya silethwa la eChatsworth ugoqile. Thiwa la eChatsworth ayikho fast food shop edlula le. Ayibona sema-Friday. Ngizima kakhulu ama-Friday. Ngiyawezwa ngisho ngiyawezwa nje phela impela into zengenza le. Into umama ubani? Ngupenda kwaXaba sibona. Oh, Maxaba. Okay. Uqalile fast food yakho mama? Ngicabanga about 4 to 5 months manje. Oh ya, isayintsha. Kodwa isevile yafike yagaleleka. Yeah. Hayi ngiyabona impela ukuthi hayi. So udayisa ama-Friday lana? Mabheko. Namagwinya. Ngambe wrong. So since uqale in 5 months time injani business lakho liqhuba njani? Mama ngabaje yakhulu. Bayangisupport nje abantu kakhulu. Ngibona lamasaka la azobephele wonke intanga. Hayibo, njengoba u5 manga u5 6 Oh shu yenze nje ushaya ishumi amasaka ngosuku. Yabona ama-weekend yayenzela. Behamba kancane partner yethu but ama-weekend hamba kakhulu amagwinya partner yethu. Abantu bayasebenza. Alright. Iyabonakala futhi indawo yakho ihlanzekile. Nami impela ngathenga impela lana ngabe ngisithenga ukuthi angithenga yonke into lekhaya. Yonke into lekhaya imnandi. Into lekhaya imnandi. Ngisho ama-price angidonse ngiza le. Ama-price akho ame kanjani? Ama-price amanga nje awu-R12. Lawa amanga 15 nawo. Bese kuba iphakethe lengaphezu kwalo libo 20. Ashiyana kathathu. Okay. 5 soba lona angizofisela 12 rand 15 20. Ayinathi ngangifayela ku20. Ukuthi ushaye discount yabo. Shaya ku20 kodwa futhi nguthenga ngo15 yabona lo. Ngiyakubuyisa ngo5 rand yonke. Sengiyakubuyisa. Ngo5 Maxaba uthanda imali Maxaba. Semhlabeni asikhanda imali. Asikhanda imali semhlabeni. Umuntu ufuna ukuzwa kaMaxaba mhlambe ngisuka kwelinye ilokishi ngize Chatsworth ukuphi la ilocation yakho ukuphi la kuthiwa kuphi la? Bayview, yeah. House number 44, Unity Avenue. Number 44 Unity Avenue, Bayview. Bayview or Bellevue? Bayview. Madoda isingisi ngisingisi. Alright, sibongile mama ukuthi ngithembe ukuthi lama-Friday la usuwenzele mina lawa. Angithi awami lawa kuphuma manje. Ngihamba ngisuthi bengeke ngasho ngathi la eTibo ngizohamba ngisuthi bafowethu ama-Friday ami asezoba ready lapha bese sihambe kehlile mina necrew yami. So bafowethu uzani la eBayview number 44 Unity M. Unity Avenue. Unity Avenue.
Isiyesi bakithi. Okay. Saluka kule mbuso Mphosa TV. La eChasworth la khona ziwa khona kamnandi kaMamTibo. Basho ukuthi uyafunda ngale ngaphesheya uphinde futhi uze ngapha. Yonke into ikhona ekhombo. Uhamba ugundile ekhanda, uhamba ususuthi. Kilekete. Kilekiti siyayiqopha-ke lezozo namhlanje kaMamTibo ngisuthi ngishaya sentwala bathi sisihleke sibukwa yilanga kushisa izulu akusho mina nganza kwethu ngibonile lapha kaMamTibo uzichazelile naye ukuthi ibhizinisi lakhe likanjani washo nama-price wakhe wozani eChasworth uyabuswa kaMamTibo kaMamXaba uTibo-ke Tibo Fast Food igama lebhizinisi bakithi seyicishe ngayimosha yonke lento kaMamTibo it's Tibo Fast Food but mama uMaXaba. Yeah, injalo. For your information lapha ekhaya ukuthi nawe unalo ibhizinisi lakho pheze ukuthatha ulibeke ebantwini ukwazi ukuliveza ebantwini ngabe uyathunga ngabe uyabhaka ngabe wenzani fast food tuck shop or salon noma ngabe yini khona kasi siyavundulula sibeke ebantwini ukuthi abantu bazi ngenzeka ukuthi uyahlala elokishini kodwa wazi ukuthi khona umuntu oshaya isipani esi-professional wento ongayenza ukuthi usibhalele ku-0688267740 noma uye lapha ku-email yethu info.media@gmail.com. Siyayiqopha lezozo. It's a business closet. Usiphathelile. Qeqelekete.